Asiphinde sibingelele lawo ey'ngane zakwethu. Namhlanje sizokhuluma ngohlobo lobugqili noma bobugqila obabizwa ngokuthi ihhashi nophethiloli noma nopetrol. Mhlambe njengoba ubona kulo mfanekiso wey'mpahla zaka-Levi Strauss. Yabona u-Levi Strauss mhlambe nina nibasha kulula nazi thina sikhule sigqoka o-Levi's. Bekukhona before bekukhona amalebuli abizwa ngo-Pierre Cardin. Kube khona o-Levi's kwahamba kwangena ogesi njengamanje kudlisa oFabiano kulabantu angathi ake kulabantu abaphuwa nje kugqoka oFabiano amakhavela njalo njalo yabo. Bese kuthi labantu abanemali eningi bagqoka ama-Gucci ama-Louis Vuitton ama-Versace o-Dolce and Gabbana and so forth. So sikhula thina ngicabanga isekhona namanje ilebuli yaka-Levi's. So bakuveza lokhu sithe sisebenzise yona ngoba icishe iy'mpahla esiy'gqokayo. Angithi nina nivele nigqoke nje anazi nibona kwenziwe bese nigqoka. Sizonichazela ukuthi lokhu kusho ukuthini. So khona kwakusetshenziswa ihhashi nophethiloli kwesinye isikhathi ukujezisa isigqila esasilwisana nokugqila obafika ney'gayigayi zase-Europe mzukwane y'theleke e-Afrika nako wonke amazwe ezaziwa gqilazi. Ngeke sikhulume kakhulu ngokwakwenzeka e-South America nase-North America ngoba phela ama-Europeans asuke e-Europe aye-America u-Christopher Columbus e-North America bafike babulala inqwaba amaNdiya bathatha over kwayiwa nako-South America koxhashazwa abantu but sizoyiyeka leyo history cishe eyabo nabo kufuna bafundise iy'ngane zabo. Thina sizofundisa ngomlando wethu othinta thina ngqo kwazise ey'koleni ngeke uze uwuthole noma ungaya emasontweni ngeke uze uwuthole ngoba cishe into okwavunyelwana ngayo ukuthi umuntu omnyama noma ngathiwa usenikwa inkululeko kodwa akancishwe ulwazi oluthinta yena ngqo lungafakwa ey'koleni. So ngoba nihlanganeke la ku-YouTube nibuka yonke lento eniyibukayo nathi sithe asicuphe-ke la iy'ngane zakwethu sizonifundisa ngomlando wenu. Khona imiqondo izobuya nithathe ney'nqumo ey'phusile empilweni. Asiqale-ke. Zazingagcini nje ngokushaywa igqila. Angithi isigqila vele into yokugoqozwa nje nanoma inini uyabona. Sikhuluma ngezinto ezenzeke before 1994 ngoba sithi sathola inkululeko ngo-1994. Yingakho kubalulekile mase abantu abamnyama ukuthi sivote. Kubaluleke kabi leyo nto leyo. Sibheke ukuthi masivota yabona ukuvota kusiza ekutheni kukunika i-chance ukuthi ubuke noma wenze i-assessment ukuthi labantu abaphethe izwe baliphethe ngendlela yini. Uyabona uma beganga bese uvota mhlawumbe uvotela abanye ukuze mhlawumbe nabo bebuye lo mqondo bezohlukana nokuganga. Imnandi kabi lento yokuvota nokubhalisela ukuvota wey'ngane zakwethu. Imnandi kabi lento yokuvota iqondisa umuntu onekhanda eliqinile ongezwa. Uyabo. Ngaphandle-ke uma uyovota udakiwe-ke angazi-ke. Uyabo. Kodwa sike sithi asijimise nanku umqondo. So zayingagcini-ke nje ngokushaywa igqila uma seyintshontshiwe kwayiwa phesheya kusetshenziswa lo mkhumbi okuthiwa noma igama lawo okuthiwa i-Jesus of Lubeck noma uJesu wase-Lubeck. Ikhona ividiyo esiyidedelile la sikhuluma khona ngo-Jesus of Lubeck noma ngoJesu wase-Lubeck. Benoyibuka ngeke sikwazi ukunichazela ukuthi ubani uJesu wase-Lubeck and kungani lapho niyothola ukuthi kungani abelungu bemthanda kangaka uJesu. Hhayi ngoba bemthanda ngoba efaka abantu ezulwini ukuthi into abayisebenzisa kahle neyenza umsebenzi wabo walula ekutheni uma beqhaphaza abantu bebagoqoza. So lento kaJesu ayibasiza kakhulu ukuvikela igqila ukuthi ingalwisani nabo ngoba kahle kahle ithena umqondo kahle kahle lento yamaBhayibheli ney'nkolo into yokuthena umqondo nje nokwenza umuntu abe weak. Ingakho idifendwa kangaka nje kunenqwaba yamakhansela nani nani amele ukudifenda le nto le ukuze sihlezi siphuwe emakhanda ethu. So sikuchaze kakhulu lokho maningi namanye ama-psychotherapist nama-historians nama-sociologist nama-scholars nama-historians akhuluma ngalezi zinto lezi. Kodwa wona-ke ayikhuluma ngesiNgisi manje thina sithe asikhulume ngesiZulu ngoba sinesicefo esiNgisi ngoba sibe sifuna i-dictionary. Kanti kunabantu futhi sifuna bengayizwa yonke lento le yabo. So
zayithuthwa-ke iqela ngalomkhumbi ekuthiwa uJesus of Lubeck, yabo. Uyabona lezi ezayidazinkani zayiphonsa olwandle zidliwe oshaka, kanye nezinye iy'nuna ey'hlala olwandle ey'thanda ukudla inyama. Yabona-ke uma sekufikiwe phesheya kuhanywa ngalomkhumbi ekuthiwa iJesus of Lubeck, walezi iy'gebengu okuthiwa oQueen, no-Francis Drake benokhazini wakhe uJohn Hawkins. Mase kufikwa phesheya zazithengise abantu abamnyama babethengiswa, yabona, yabona, zayithengiswa iy'gqila kuthengiselwana abantu abahlukahlukene. Ngaphela kukhona ababevele e-Italy, abanye bevela ko-France, abanye bevela ko-Germany, abanye bevela ko-Belgium, njalo njalo, nako-Portugal, uyabona. Zayithengiswa-ke iy'gqila, wena wabona abantu beyokhithiza ngalolu suku olubizwa nge-Black Friday, yabo. Cishe nalo Black Friday nabo labantu abaveza ukuthi kunalento ekuthiwa u-Black Friday, bazi kahle ukuthi kwakuthengiselwana iy'gqila zabantu abamnyama, ingakho kunalo black phakathi. Kahle kahle i-history ye-Black Friday, angithi abantu abamnyama babecoshwe e-Afrika beyokwenziwa iy'gqila emazweni aphesheya, uyabo. Kunomthetho okwashaywa iy'phathimandla, angithi iy'phathimandla nje mayingashaya umthetho ukuthi nakhu siwine i-World Cup ngo-2020, cishe siyiwine nini i-World Cup? Is it last year mangicabanga last year, late last year siwine i-World Cup last year. Kunosuku nje olwabe ngicathi kwaba u-16 December owabekwa as a public holiday. And-ake yabona mase kukhulume uCommander in Chief, ngoba sovota nje kulo nyaka ka-2024, ngizwe ngathi uMay 2024 uma uyophela sobe sesivota. Whoever uyowina uzoba uCommander in Chief. Mesha umthetho wonke umuntu kumele awulandele lo mthetho lo, yabo. So ney'gqila kunomthetho okwawushayiwe kuthiwa kunosuku okufuna libizwa ukuthi i-Black Friday, la kuzothengiswa khona iy'gqila ngokuba cheap ngale ndlela, angithi uyabo. Sike sayiveza ividiyo ekhuluma ngale, ngesichaze sinabe ngayo, nowabuka amavidiyo ethu nithi nine interested ngokwazi nokuvuleka la engqondweni zenu ukuze nicabange ngendlela e-right. So Black Friday sosola lapho kahle kahle kwakuthengiselwana ngabantu abamnyama. Anobuka khona ividiyo esikhuluma ngayo ngalento. Esihloko sayo esithi iBhayibheli liyahambiselana nokugcina, yabo. Kodwa-ke asikho lapho, yabo. Uyabona uma sekufikiwe phesheya kwey'lwandle e-Europe noma mhlawumbe ko-America, ko-South America, ngoba e-South America amaPortuguese abaqhaphaza kakhulu abantu base-South America negenge eningi yase-West Africa, more especially eCongo, bethutha bokwenziwa iy'gqila elokhuzaneni e-South America, eBrazil. So zonke lezi y'gqila ezayidazinkani kwakuthathwa ingane yaso. Uyabona uma uthi unenkani njengami nje, uma uthi unenkani njengami, kuzothathwa ingane yakho ubhekile, yabona. Bese kuthathwe nentambo kuboshwe unyawo lakwa-left, yabo. Lolo nyawo lakwa-left mase liboshiwe bese kuyoboshwa ehashini, njengoba ubona leli hashi libhekile, ngithobo leli hashi libhekile naleli elinye libhekile, bese kuboshwe ehashini, yabona. Kuphinde kuthathwe olunye unyawo langaka-right, angithi lolu langaka-left, phela nangu left, angithi yabona, luboshwe umuntu, ingakho yibhlukwe leli, akuzona iy'ngodo lezi, yibhlukwe ukhonjiswa ukuthi lento ayenziwa kumuntu. Bayasaba ukufaka ingane yomuntu omnyama, uyazi kodwa laba baqhamuka nalento yaka-Levi Strauss ukuthi umuntu omnyama uyifaka, bayithanda lento le. Yingakho ubona bekufaka nakuma-label, thina sivele sigqoke ngoba vele imiqondo yethu imfishane, asikwazi ukuhlaziya, sivele senze. Kufana noma kuthiwa kuyadliwa sivele sidle, uma kuthiwa kuyaphuzwa notshwala sivele sigimbe utshwala nje, ukuthi buvelaphi bugaywa kanjani asinandaba nazo, sivele sigimbe nje, yabo. Sanunu like sinako ukuy'phathisa okwey'nunu, angazi indaba. So kwakuboshwa la bese kuboshwela la ehashini, angithi ihashi leli, angithi yabo. Le ntambo le iza la, angithi buka la, yabona kunento la, kusukwa la ehashini, kuboshwela ehashini kuzoboshwela la.
ingaka left kuphinde kuboshwe ehashini le ntambo le izoboshwela la ubuke kahle kuxhumene lento le yabona bese kuboshwele la angithi uyabona ke wena ngithi wena dodazi inkani thatha ingane yakho iboshwela kanje angithi uyabona kuboshwe olunye unyawo yabona kwelinye ihashi njengoba ubona kwenziwe ngapha yabona kuba babewuthanda kakhulu wokwenza lokhu yabona babewuthanda kakhulu kwazise nanamhlanje usavezwe ezimpahleni esiwugqokayo ingakho ubona uvele babeyithanda lento yabo yabona ke lengane le ingane le yabo yayibhunyelwa ngopetrol amile lamahashi kanje njengoba ubona nje ibhunyelwe ngopetrol angithi ambona umuntu ulibambile ihashi lo libambe ngesandla sobunxele nalo futhi ulibambe ngesandla sobunxele phela ihashi licontrola ematomini ukuthi lingabaleki yabona so lengane yakho le ubhekile bese beyibhunyela ngopetrol bese beyifaka umlilo beyishisa yabo yabona ngesikhathi ivuthi ikhala lo bese shaya kakhulu ihashi leli libhekile nomunye alishaye kakhulu leli hashi libhekile angithi yabona libanjiwe uyabona njengalento okureva imoto yabona imoto uma uyireva uyireve kodwa ingasuka uyifaka u1 yabona la udedela khona iclash isuke bese igijima kakhulu idluthule ibaleke impela amasondo azaphande ingakho imoto bayazi abakwazi ukudrive imoto kwakwenziwa leyo nto ke nasehashini yabona yabona ke naleli lenze kanjalo naleli lenze kanjalo yabona bese belidedela amatomi ihashi nomunye adedele ngapha lengane bese isaphazeka angithi leli malidonsa libhekisa le naleli lidonsa libhekisa le whatever la phakathi iyachuma isakazeke phakathi babeyenze njalo ivutha so leli hashi leli libaleke nesicucu sengane noma nohlangothi lengane luvutha nalolu libaleke nelinye uhlangothi lengane luvutha leyo nto yenziwa insizwe zayivele eEurope ziyenza kubantu abamnyama ziphethe iBhayibheli zibafundisa lona nale iBhayibheli elivumayo ukuthi abantu kumele benziwe igcila so ayikho into wrong ngokwabo sifundise kakhulu kunesihloko la sithi khona iBhayibheli liyavuma ukuthi abantu benziwe igcila sikhulume deep ngaleyo nto leyo senzela nina ingane ezincane enikhulayo senzela nina sike sizwe makuhlatshelelwa ukuthi hambisani lezi ndaba ziyonke umhlaba abangazazi lezi ndaba nibatshela ngangani size kuthiwa waphendula uqile baba ubukhosi ngoba umsaka uhleli phakathi kuwumsebenzi wethu ukunitshela ukuthi makukhulunywa ngokuthi ukugcila kwakwenzakalani habe kwakungadlalwa ingakho nenkosi ehle emazulwini yazoba umuntu ebantwini yenzela thina bonindini kwakungadlalwa yayisinyanyisa lento le nasemehlini omdali yayicika lento ayenziwa yilaba fowethu abasifikela nencwadi yeBhayibheli ayicika nawe nje ngathi uNkulunkulu ubuka lento esikhuluma ngayo yenziwa kubantu ukhumbula babengenze lutho bonke labantu ababenziwa lento lutho kwakufuna abathathu bekwenziwa igcila kudliwe nezwe labo benziwa igcila ezweni labo ingakho kwaliwa kudala kwaliwa izimpi zasesandlwana kwakulelwa zona ludoti lwabenziwa kubantu abamnyama uningi sisazonifundisa ngakho inhloso ukuthi nihlukane nokudakwa ninake izinto ezisile ngoba yabona namhlanje sasiyigcila namhlanje seyigcila futhi kodwa ezikhululekile happy yabo we are suffering peacefully we are suffering but ngeke niyibone lo nto ngoba ni happy ni enjoy freedom but anina fuck all anina nix so yonke lento le iyayenziwa kubantu abamnyama noma ake sithi konke lokhu kwenziwa thina abantu abamnyama nabantu abasifikela nenkolo yona kanye lena engagayelwa mphako nabantu bakithi abangayifela ngisho kuyifela
uma kukhona oveza okungasile ngayo. Yazi kunencwadi la wengane zakwethu ethi The Dark Side of Christian History, sisazonivezela yona. It's an ebook. Sengilibele lo mlungu angazi uHelen bani, sengimlibele ade ngagcina ukuyifunda. Ikhuluma nge-The Dark Side of the Christian History. Ubhale kanje on Google, Dark Side of bakhuluma ngayo yonke lento le. Kanti ukhumbula ukuthi kudala wawungavumelekile ukukhuluma ngale ndlela engikhuluma ngayo. Wawungathathi uyojikijela ejele. Kwangamele umuntu afunde. Isizathu sokuthi umuntu afunde babesaba ukuthi soyithola yonke le information. Kanti ukhumbula le information siyithathe ezincwadini ezabhalwa sithenga incwadi ne-exclusive bookshop. Azizalwanga sinje, izinto esiyifunda. Yabona ngesikhathi nanidaka utshwala, nenza ama-tattoo, nidansa, ni-enjoy freedom, nibophana, nidlongulana, niqamba amanga nithi niyadlongulana, sisuke sifunda thina. Sithagethe iy'ngane ukuthi iy'ngane y'khule y'hlahlambile emakhanda azo zicacile zingabi iy'dwedwe zezinye izizwe. That's the only thing we are doing. Hlosa khona ukudelela abantu nokuthuka abantu nokubukela phansi iy'nkolo zabantu. Kodwa amanyala enziwa kubantu abamnyama ngeke size sithule ngoba nakho sisaba ukuthi abantu bakithi bazophatheka kabi linganamsebenzi walutho lokho leyo. Yabo. Kumele sikucacise kahle ukuthi abantu abafika ezweni lethu basifundisa indaba kaKristu inkosi yibo kanye ababenza wonke lamanyala kubantu bakithi. Akumele sisabe ukusho lokho. Lokhu kokukhohlisana noma lokhu kokuhlukanisa ingane phakathi asenze kanje. Yabona lokhu kokuhlukanisa ingane phakathi vutha kwakwenzela khona belu ukuthi kungabi khona odazi inkani uma inkosi yezigqila ishaya umthetho. Futhi kumele sikucacise kahle kamhlophe ukuthi lokhu babekwenza bekuthathela eBhayibhelini. Kule movie la kaMel Gibson. Kune movie kaMel Gibson sengisilibele isihloko sayo but ikhuluma ngoWilliam Wallace, inkosi yaseScotland iyagqilazwa kanzima, oyibizwa ngokuthi Braveheart isihloko saleyo movie. Anoyibuka leyo movie, yonke lento esikhuluma ngayo iyenzeka. Kune movie ekuthiwa iBraveheart ekuthiwa uMel Gibson, anoyibuka leyo movie. Yabona yonke lento esikhuluma ngayo la, ngiyazi mina ukuthi yabona umuntu okholwayo uyavibrate manje ukuthi akafe. Yingakho siyifihla singafuni ukubonakala ngoba phela ningasibulala manje singahlangana. Angithi anazi lutho nini thina kahle kahle. Uyazi uma ufunda le nganekwane ekuthiwa mina ngikhula ngifunda lapha eGogovuma, umfowethu efunda eNjubanjuba, phela ngikhulela kaMaphumulo mina ngapha eGlendale, sihlala lapha eDabanga. Kunencwadi engangiyifunda yathi kunyenyeze esikhotheni. Kunesilwane ekuthiwa imfene lapha sasingabhayizi mayebabo sawe sixoxa yazi ukuthi yazi okuyimfene kuthiwa kwafica unogwaje ebambe iweni wathi wena silima abamba la eweni liyawa leliwe uma ungadedeli lana sizofa sonke labamba la sabamba isilimo. Engase yabaleka sithi ngoba ubambile wena ngibaleke uzoyibona. Sabamba isilimo athi unogwaja buya bamba kanjalo ngiyabuya ihambele unogwaja washiya isilimo sibambile. Yabona nje ayi ngeke bafowethu nathi funa sibuyise umqondo. Mhlawumbe ingakho lezi ezinye izizwe zibize sibize ngalesi silwane nje ngoba isakuvilaphela ukucabanga manje, sakuvilaphela hayi kancane. Sakuvilaphela ngazi ukuthi yini indaba. Noma into sekukhona umuntu ocabangile othi uyacathulisa mbijana uvela ulwe naye angazi lento siyenzelani. uNkulunkulu engathi angasikhumbula kodwa ey'ntweni zonke nje uNkulunkulu ume nendlela engathi angakhumbula imiqondo yethu sabantu mana ayikhumbula ayikonakele mana ayikonakele. Ngifuna ukudlala ngako kakhulu futhi not la eSouth Africa kuphela, the whole of Africa. The whole of Africa kuyabheda. Kodwa-ke siyathemba umdala wenza ukuyosikhumbula ngelinye ilanga. Yabo. Yabona njengoba sike sachaza ukuthi naye inkosi abefike basifundisa yona uJesu Kristu ikubeka kucace kuMateyu 10 verse 32 to 34 ukuthi iyasho ukuthi yona ayizele ukuletha emhlabeni, ayizele ukuletha ukuthula emhlabeni. He's not for peace. Kepha izele ukugqugquzela inkemba nodlame. Uyabona? Manje ke yonke into
yayenziwa isusela kulo kanye iBhayibheli leli esiliphatha mihla namalanga esishumayezana ngalo ubusuku nemini ukuthi ufuna sikholwe yonke le nganekwane ebhalwe laphana ukuthi uyosifaka ezulwini. Levi Strauss. Sibonga kakhulu bafethu ngesikhathi senu. Siyathemba mhlambe sikukhulumile kuzonivula umqondo. And again inhloso ukukhuluma ngehistory. Ihistory ke mangabe uyipetulula kumaningi amanyala owatholayo. Thina inhloso yethu ke ukuthola amanyala ayenziwa kubantu bakithi sifundisane ngawo bese sigqugquzela abantu bakithi ukuthi ukuze bengahlupheki sicela babuke lonke uhlobo lwenziwa ezinye izizwe ekhona phakathi kwethu ukuze iphile kangcono kunathi. Lonke nje uhlobo lwamabhizinisi anyana kungawukufaka ukuphunga udayise epaza shop. Yabona imisebenzi anyana nje elula nathi singakwazi ukuyenza. Sigqugquzela abantu bakithi ukuthi bayithathe lo msebenzi. Nathi njengendlu kaPhunga noMageba sikufunde ukuthi imali igudle ngakithi singayinika bezizwe ngoba kwazi ukuze uphile impilo esile emhlabeni udinga imali. Siyagqugquzela ukuthi masokhuluma siyagqugquzela impela nje ukuthi nathi siwavula amabhizinisi nyana ethu amancane bese siqaphela ukuthi imali ihamba ngakithi. Lokho kuyosisiza ukuthi singabi idwedwe zezinye izizwe. Nathi abezizwe bebe yidwedwe zethu. Iyona into esiyigqugquzelayo leyo. So ingakho sinika ihistory ezonihluthula inhliziyo. Sizama ukukhipha lo mbhedo lo abanigqisha wona manje emasontweni ukuthi ofunda ukuba ungabamba nesihe noma isidingo singekho manje. Fana nalo masisimba ukuthi ofunda ukuthethelela othethelela isidingo masikhona. Uyabona bangicika labantu abathi okufunda ukuthethelela. Ake ngibuze umuntu mangase rape ingane yakhe ayibulala ungamthethelela umuntu wenze lonto leyo. Hayi mina uNkulunkulu wathi angithethelele. Ayikho lonto leyo. Akuthethelelwa noma yini. Okuthwala ikhanda uye lapha enkantolo emantshini noma ejajini. Ufike ukuthi hayi inkosi yenkantolo ngiyavuma icala ngilenzile ngiyacela ungithethelela ubonke uyothethelelwa ayikho lonto leyo. Akuthethelelwe noma yini. Yabo. So sanigqugquzela ke ngane zakwethu engathi ningayeka ukudaka utshwala siyabenyanya thina ngoba benza abantu idwethu ingakho nje idwethu ziningi kangaka emhlabeni nidakwa kakhulu utshwala. Ningayijwayele entertainment kakhulu nijwayele nje into ezoniqaqa umqondo. And nani ingane ezincane enikhulayo ukuhlupheka uqala usemncane ukuhlupheka. Unabona nje abazali beni iningi labazali beni baphuwa. Into eyenza ukuthi baphuwa they are ignorant and stupid. Most of them they're ignorant and stupid. And I can see this stupidity right now. I'm in my late 30s, if not in my early 40s. And in fact, I'm in my late 30s. Ngibuka inqwaba yabafowethu beswenka begqoka amaFabiano, amaGucci, kusho ukuthi lezi ndangala zakithi noma lezi duphunga zakithi kube yiphila kahle emakhanda. Ngabe yithatha le mali zi-invest emabhizinisini ukuze izingane zabo zibe ne-future. Manje iduphunga lezi zinto lezi. Umuntu uhamba ngemoto ebizayo yesikweletu, gqoka impahla eziphambili, but lo muntu umdala uthi 30 something uthi 40 something. Iyakhula ingane ye-university iyakhamisa laphana. Ikhamiselwe NSFAS uyise oyilebele ukunika amasende engazazi noma indoda noma umfana yini. So ingakho nibona sikhuluma kanje sicasukile. Wonke lamanye phela nathi abantu abamnyama bafethu yabo yonke lobuphuphu kwesibona sibenza asikwazi ukuhlala sisonga izandla abafana. Asikwazi inhlobo. Obaba bamkhulu lapho bekhona bengasiqalekisa nathi ukuthi ngoba ninalo ulwazi wani ngakhulumi nalezi duphunga zakini ezozela ezilele. Asincengwa ke isiduphunga mazokhuluma naso ukhuluma isinome kanjani. Mangasona isiduphunga sijoyine nawe ungayivula yakhe i-channel uqathulisa abantu bakithi. Yabo uma usizwa ukuthi sihashi wena uzama ukuba soft thina sihashi vele thina. Sakusho isuku ukuthi siqhumisa isando, siqhumisa ishizolo, sibhola intaba. Uyabo. Asipheki phalishi lana kudlalwa. Uyabo. So mawuthanda ukusijoyina ungasijoyina usubscribe kule channel ukuze ikhule i-channel nabantu bakithi bekhula imiqondo iphilile hayi le imfishi eziyona. Sabonga kakhulu ke nini sitsheleke indlebe neniyithandayo into esiyikhulumayo siyacela nigqugquzelane nimeme nabanye abafuna ukuze ejimini yengqondo. Thina sijimisa ingqondo ke ngane zakwethu. Sijimisa ingqondo sijimisa umzimba ngoba ngisho ngawujimisa umzimba kodwa la emqondweni maku fucked up ingane zakho zine future fucked up.
Siyabonga kakhulu nibe right bafethu, sharp.